Amahubo 110. UJehova wathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngenze izitha zakho zibe yisenabelo sezinyawo zakho. Intonga yamandla akho uJehova uyakuyelula eseSiyoni. Busa wena phakathi kwezitha zakho. Abantu bakho bayazinikela ngenjabulo ngosuku lwempi yakho. Ebuhleni bobungcwele abasha bakho bavela njengamazolo esizalweni sokusa. UJehova ufungile engayikuguga wathi, wena ungumphristi kuze kube phakade. Ngendlela kaMelkisedeki, inkosi ingakwesokunene sakho. Iyakuchoboza amakhosi ngosuku lwentuthelo yayo. Iyakwahlulela phakathi kwabezizwe. Kugcwale izidumbu. Ichoboze amakhanda ezizweni eziningi. Iyakuphuza emfuleni ngasendleleni. Ngalokho iyakuphakamisa ikhanda.